NgoLwesihlanu olwedlule, uMnyango Wezemfundo eGauteng wamemezela ukuthi uyakuvala ukudayiswa kokudla ezikoleni kulandela izigameko ezehlukene esezibikiwe zokushona kwezingane emva kokuba zidle ama-snacks eziwathenge emathilomu. Abadayisa ezikoleni bathi kunzima ukwamukela lesi sinqumo somnyango. Sibhlungu kakhulu singabazali abathengisa ezikolweni ukuthi kuye kwaphuma lo mthetho waphuma ngesihluku. As much as sibhlungu nangokushona kwabantwana, futhi singazi ukuthi abantwana babulawa yini. Bathi uhulumeni kumele wenze uphenyo ngalokhu, ungathatheli izinto phezulu. Bona kufanele bafune ukuthi inkinga ekuphi. Bangathatha ama-shortcut ngoba the way sibona ngakhona bathatha ama-shortcut. Abanye bethu ngalesikhathi kufika lama-letter lawo. Besibuye kostoka isitoko esiningi sigcwele akasazi manje ukuthi sizosishonisa phi ngoba sebesikhiphile ezikolweni. Ebuzwa ngalesi sinqumo ohlelweni lasekuseni lwe-Newsroom Africa i-AM Report, undunankulu waseGauteng uPanyaza Lisufi uphendule kanje. It's safety first. You don't want to regret when children pass on. The reality is that 80% of the children, 441 of them, 80% was around school premises. So you can't ignore those statistics that are there. But at the same time, you have to balance with livelihood of people that are selling. I mean, I'm a product of that. My parents were selling outside the school premises. So when the Department of Education made this proposal, I said to them, consult the sector. uLisufi uthi eGauteng kuzoba nohlaka lezokuphepha oluzohlola ukuthi ingabe amathilomu ayayilandela yini imithetho nemigomo ekhishwe ngoLwesihlanu njengengxenye yokunqanda lesi simo.